Bengizibona ngiyini ngizitshela ukuthi ungithanda. Ngoba noma ngithi ngifuna ungisondeze eduze awuzange. Nganginika izandla zami wathi ngeke uzibambe. Ziyagijima lezi zinyembezi ezingangolwandle. Bengithi ngifuna ungivulelwa ngivalela ngaphandle. Kuba ngabukanga amehlo akho. Ngishaya izinhlansi ngaduka emehlweni akhe. Hayi. Angisakufuni mina manje. Hayibo. Ngeke ngimjabulise anginamali ngisaziphantela okwamanje ngisayingane okwamanje cha cha. Uthando lunjani kami? Vele vele bengizibona ngiyini ngizitshela ukuthi ukungithanda. So engakuthanda kakhulu. Uthanda umhlaba kanti bengifuna ukukubonisa isizulu. Umehluko owulethile empilweni yami mkhulu. Bebethi uma bengibuza ukuthi ngikuthanda kangakanani ngihlezi ngithi kudlula obukhulu ubukhulu. Khohlwa lezi zinyembezi ngisazosula. Ngeke ngikubangele esikhulu isicefe khona manje ngizothula. Zincane nje izinto engifuna ukukhumbuza zona. Kudala ngithi ngizokuthembisa ukuthi bengikuthanda ngempela hayi ngoba ngikudlalisa. Inhliziyo iyangiphazamisa, uvalo seluzongihlanyisa. Inhliziyo isiqina kakhulu, kumele ngiyithambise. Siyakhumbula ungibuka. Uyakhumbula ungibuka ngazibona ngiyingelosi mehlo akho kungathi abona idiamond. Uyakhumbula yini ungibuka? Mina avela ngathatheka zijezi suka. Ngithi sengimtholile usithando sakho konke okwami ayisuka kodwa cha. Ngangizibona ngiyini ngizitshela ukuthi ukungithanda.